Siswaskapungano Makaba. Nina Benkashana Gamensa Yapusumla Sangameva. Nina Papa Makwaza Netaling and Gentile Sulum Sabonga Tanga. Sishana Sayiswa Inkamba Ibuya. Ikala Walidana. Sakulagi Siswa Swanke. Sasibisa Spusi Tanga Kolanga. Umshabotale Wazite. Saya Busa Wasitagasi. Sakulaga Wasitagasi. Sassini Nabagapungano Makaba. Nina Benkashana Gamensa Yapusumla Sangameva. Nina Bemba Balasama. Bagwa Tomka Gamla. Sasiswasike. Sikale Wantona. What's your Sisaga? That's Pusumba Danga Karanga. Basika. Desulam Yama. Amutago Sabaga. Anta Pisia Tigosa and the Sinswagasi. Kutigose Abatalagasi. Tabangandagasi. Wagonyagasi. Nyanyas Kasulu. Satu Sulanga Saragi. Kasana Sabaga. You only know Mameno. Mamegasi. What's this Kasulu? Nikalanjani kwabungasi sivelakasi esitshilose esitabani esinde esikwazileyo sabutho ukuthi sulanjani lahlulekayo sahlule kuyakhala kube njani sikhale kwesindekasi sathi siyakubonga.
Siyabonga kakhulu kuSiko Entertainment okuyibona abahleli balomcimbi. Siyabonga kakhulu iperformance esizokucela bebelunga. Sicela ubuholi bakulendawo okuyibona abazosamukela kahle njengobuholi. Mangabe sekhona ukhansela S Ngubane, ngizocela nje ukuthi angiphakamisele isandla nokhansela uB Zuma. But okwamanje sicela ukwamukela ubaba uDuma omunye wethimba okuyilona lisihlelele lo mcimbi omuhle kangaka. Ngisacela nje ukuthi simshayeleni ihlombe eseza ngaphambili baba uDuma.